athi yabona siqhubeke nansi angle nansi angle nansi enye nansi enye nansi enye nansi enye bayefana angingasho ukuthi bayefana abafani kodwa banazo izinto ezibenza babukeke ngathi bayafana kanti abasafani nakho labahluka khona uyambona lo unje from the Cartesian plane sase simnqamla mase simnqamla la kwase kwakheka ikhona lendlu nanti la and la alikho ikhona lendlu lapha yana alikho ngoba ke le inaleli khona leli khona lona leli liubani lu 90 degrees ngoba ke la sino 90 degrees la asinawo lo sekufanele simbize ngento anayo ukuze ahluke kulo right angle that is 90 degrees triangle right angle means 90 degrees right angle uchaza u90 degrees try bese kuba ukuthi 1 2 3 cabanga ukuthi ngiyezwakala mangithi right angled ngisuke ngisho ukuthi kuleyo triangle kuleyo three sided figure kune angle ewu90 degrees is a three sided figure but kuyo phakathi kulawo ma angles amathathu eyodwa ewu90 degrees which is a right angled triangle edlule lapha mangithi nje kuwena it's a right angle you must know it's 90 degrees sizokala futhi sizokumeja uzobona mase sifike khona sizokala ukuthi ku 90 degrees yini bese siza la ngiyayithanda ke le ngoba inegama elehlukile isosceles triangle still tri means 3 angles 1 2 3 but we are told ukuthi yize le ifana naleyo yokuqala kodwa umehluko kuleyo yokuqala kuvele kwathiwa nje it's a figure enama side awu 3 nama angles awu 3 yes nale it's a figure enama side awu 3 nama angles awu 3 but yona ke is an isosceles kusho ukuthini ukuthi isosceles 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 refers to two equal but opposite sides. Isosceles usho amaside amabili kodwa lawo maside amabili kumele abe opposite to each other. Buka ke classini ukuthi nihleli kanjani. Uwe nopartner wakho nibheke phambili. So anikho ke opposite nina.
but you are seated adjacent to each other. Ngoba nobabili nihleli la nibheke phambili. You are seated nihleli adjacent to each other. Lamagama bakithi ngicela ukuthi uwajwayele ngoba ayikho enye indlela nami engikwazi ukuwahumusha ngayo, kodwa la engikwazi ukuwahumusha ngiyonihumushela wona. Like to say adjacent, mangase ngithi adjacent, uma ubuka wena kanye nopartner wakho nihlezi nincikene, uyayizwa leyo nto? So nincikene nje nibheke endaweni eyodwa ukuba adjacent ke lokho. Nincikene kodwa nincikene nje nibheke endaweni eyodwa. Kodwa angahlala omunye abheke ebhodini, omunye ahlala abheke emuva, you are now seated in opposite. You are now seated in opposite direction. Ngoba omunye ubheke emuva, omunye ubheke phambili. So kuthiwa ke i-isosceles, le triangle le three-sided figure le esiyibiza ngokuthi isosceles, kumele ibe namaside amabili, two equal, ayalingana lama side, but are opposite to each other. But are opposite to each other. Are opposite to each other. Imaphi ke lamaside esikhuluma ngawo? Okwamanje mina ngisafuna ube ne-understanding, but uzowabona mangabe sesiyenza lento ukuthi kuthiweni sitheni wona, sithe must be two equal, ayalingana, mabili ayalingana, but wona are opposite sides, are opposite to each other. Kusho ukuthi enye libhekele ngesikhathi elinye libhekele. They are opposite to each other. So, but an isosceles try. Here is a triangle. Here is a figure with three sides and three angles. Triangle is a three-sided figure with three angles in it. Siqhubeke. Sesiyochaza in manje equiliteral. Equiliteral. Sesichaza le. Uma ubhekile leli gama elithi try, lokho liqhamuke njalo nje. Kusho ukuthi sisakhuluma ngento eyodwa la. It's a three-sided figure. But now le three-sided ibizwa ngokuthi equiliteral. Equiliteral. Asibukele. Masithi equiliteral. Siqala la. Sehlukanise la. Mawuhlukanisa la, the equipart iqhamuka noma isho igama elithi equal. Lateral isho igama elithi sides. Equal sides. Equiliteral triangle. Kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi it's a triangle again. Asiyidwebe le triangle yethu. A three-sided figure, nance. A three-sided figure. Uqaphele njalo. Akukho esisakwenza ngama measurement la ngoba sisaya khona lapho. Kodwa mina la ngidweba ngoba nge-free hand yami ngoba ngizama ukuchaza amagama ukuze uwabone. Wena okwakho ukuthatha ama note nje lokho wafaka phansi wafaka, because manje ngabe sengifike la sizobe sizenza khona lezi zinto, mina sengiyobe sengikhuluma wena usurefer kwibhuku lakho. Equi means equal. Lateral sides. Kusho leli side naleli side naleli side ayalingana. Try. All three sides are equal.
kusho ukuthi leli mali u2 leli lu2 leli lu2 leli mali u4 naleli lu4 naleli lu4 uma ubuka le figure inama vertices awu3 ingakho siqale sachaza u-triangle inama side awu3 ingakho siqale sachaza u-tri meaning 3. So ke uyayibona ke lento elokithe triangle ilokhu ivele njalo okusho ukuthi la sikhuluma ngefigure bakithi a picture bakithi ipicture njani le ipicture enezinto nje eyilokhu ihamba nga3 ama side awu3 ama angles awu3 iside noma the lines when usiyawazi manje ukuwachaza the angles usiyakwazi ukuwachaza ukuthi the angles of space and area is space between two lines sharing a common vertex. Uyayazi manje vertex yakho ukuthi vertex it's indololwane yakho it's a pivot point. So nakho masithi equiliteral sithi equi meaning equal literal sides lama side ayalingana triangle 1 2 3. So that's an equilateral. Zonke izinto zaku equilateral ziyalingana. Kanti kwi isosceles only opposite alinganayo. Two opposite. Equilateral all three. Isosceles only two opposite sides are equal. Lesiyasuka ku equilateral. Sesiphikelela phambili. Manje sifuna ukuyochaza alternate angles. Alternate, co-interior and corresponding. 1 2 3 ngizokuchaza kanye ngoba kwenzeke endaweni eyodwa. Ngizokuchaza kanye ngoba kwenzeka endaweni eyodwa. Buka angles kusho ukuthi njoba leli igama elithi angles livela kuzo zonke lezi indawo kusho ukuthi ku common lezi zinto zenzeka endaweni eyodwa, right? Bese kuba khona siyokubiza ngokuthi ama alternate. Vele ama angles sesiyawazi ukuthi yini. The two lines must share a vertex, ndololwane. A space in between makes an angle, right? So kusho ukuthi nala there is a vertex for me to get angles. There is a vertex for me to get angles. There is vertex for me to get angles. So kunezinto ezicommon. Zenzeka kuphi ke lezi zinto? Zenzeka la. Uyakhumbula ngichaza ama parallel lines. Ama parallel lines ethu ngidwebe uline wesitimela. Ngase ngithi asuqala ukuthi khona yini la usondelana khona. Sathola ukuthi akukho la usondelana khona. Namanje ke sizodweba oline bethu. Mase sibedwebile oline bethu bese siyakhuluma ngabo. Sizodweba oline bethu bese siyakhuluma ngabo. Ngifuna sibuke lo line. Ngifuna sibuke lo line engizowudweba njengamanje. Right? Siphinde sibuke lo line engizowudweba njengamanje. Right. Ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi ngisaphinde ngadweba oline. Jantshi wesitimela, railway line.
athi uyabona ukuthi ngibadwebile ekuqaleni bengibamise kanje manje sengibalalisile omunye phezulu komunye siyayibona nakho ngoba sikhuluma ngalabo line sithi ba parallel ojantshi bestimela nansi into esiyenzayo si indicator kanje uma oline be parallel si indicator kanje uma kungesiyona leya indication kuyoba inoma yiphenye indication uma kungesiyona le kuyoba inoma yiphenye kodwa kumele ifane kubo bobabili kumele leyo indication ifane kubo bobabili uma oqala ngu-indicate kanje nowesibili kufanele ngu-indicate kanje uma oqala ngu-indicate kanje nowesibili kufanele ngu-indicate kanje ngenye indlela uline uyoba kanje ube kanje ngenye indlela angikwazi ukusebenzisa i-indication la engafani nala once lawo ma-indication angafana awukwazi ke wena uqhamuka usuthi these lines are parallel because ukuthi parallel kunezinto zakhona okufanele uzazi kunezinto zakhona okufanele uzazi uzoyibona lezi zinto mangabe sesideveloper ngoba kwa mathematics khona la sisazobala khona in fact khona la kwa geometry sizobala the gradients uyakhumbula sikhuluma ngama gradients ngesikhathi sidweba ama graph sizowabala ke manje ama gradients of parallel lines ama gradient i-gradient yala the slope nesala the slope ayafana because lines are parallel bangaba parallel bemi kanje bangaba parallel bemi kanje bangaba parallel beqhamuka ngapha noma beqhamuka ngapha it does not matter as long as I am told as long as mina ngitsheliwe ukuthi ba parallel conclusion yami their gradients are the same asenzeke siyawathatha ama note njalo siyawathatha ama note gradients of two or more lines which are parallel are the same. Isymbol esiyisebenzisayo uindicate ukuthi oline ba parallel yile. Uma sidweba le yanto suke sisho ukuthi labo line ba parallel. Kodwa mangabe be parallel kanje bese sidweba lokhu sisuke sisachaza khona lokhu ya ukuthi labo line ba parallel. Yingakho ke sithi I gradient yala. Uma ngikhuluma nge gradient ngesikhathi sifunda ukudweba ama graph ngangithi kuwena asibuka line bese sibeka imoto. Can a toy car roll down? No. Can a toy car roll down? No. Therefore the gradient here and the gradient there is the same. So the gradient of 2 or more bangaba u3 bangaba u10 bangaba u100 oline abadwetshwe kanje as long as bedwetshwe kanje ba indicatewa ngendlela eyodwa noma benga indicateiwe ngatshelwa mina ukuthi ba parallel. This is what I know. Their gradients are the same. Umi u2 bonke, umi u3 bonke, umi u4 bonke. Lapho ke oline bami aba parallel sengibadwebile ngoba ngifuna sichaze the alternating
the co-interiors and the corresponding. Ama-angles lawo. Uma sibuka njengamanje, there is no vertex. Masibuka njengamanje, there is no vertex. Ake siyakheka i-vertex. Sesakha i-vertex ke manje. Sesithatha irula lethu, abanayo i-vertex. Labo line bobabili abanayo i-vertex. So thina sizokusebenzisa ke irula ukuze sikwazi ukwenza i-vertex. Right. Uma ke sesiyenza ke i-vertex, yilokhu esikwenzayo. Sisukela labo line bethu ababili abaparallel sesiyaba joina ngomunye ulayini. Nanku line esiwudwebayo. Lo line esiwudwebayo ubuka wena. Lo line esiwudwebayo uma ubuka wena. Uma ubuka wena awumile njengalabo line ekade sibadwebe ekuqaleni. Awumile. Kodwa uyaba crosser labo line esibadwebile. Nali ke leli point esikhuluma ngalo. Ngicabanga ukuthi usiyayibona ke lento yokwakha i-vertex njengamanje ukuthi besithe i-vertex is a point, but a point where two or more lines share. Is a point that two or more lines share. Uma ubuka lo line lo nalo line o red, lo line o green nalo line o red, at this point they share that point. They share that point. Immediately labo line besharisha leli point, angles are formed. Immediately angles are formed. Sengifuna ke senze enye into. Nanti elinye igama livela. Nanti elinye igama livela. Asilibhale. Leli igama elivelayo sizobe sesilichaza nalo ukuthi lisho ukuthini. Asilibhale. Ke nanti elinye igama livela. Ake silibhale bese siyalichaza leli igama elivelayo njengamanje. Ingakho kuwena ekuqaleni ngithe akona wonke amagama engingawakhumbula ngiwabhale phansi kodwa amanye azovela as we go. Nanto ke seliyavela. Lo line obovu lo line obovu lo. Lo line obovu ohlanganisa o line abaparallel. Angithi sithela abo line ba parallel. Lo line obovu ke lo angazi noma ngizothi diagonal, yes, diagonal to the parallel lines. Lo obovu so ubiza ngokuthi it's a transversal line. It's a transversal line. Yini the transversal line? A transversal line is a line that join two or more parallel lines. A transversal line is a line that join two or more parallel lines. Besivele sishilo ke eqaleni sathi labo line bobabili banjani ba parallel, sibona nganayi indication ukuthi ba parallel. Uma usudweba ke ulayini ozobahlanganisa, lo line siubiza ngokuthi transversal. Therefore a transversal line is a line that join two or more. Ngoba ngawufaka omunye uline la nawo ube parallel, ngufaka omunye la, ngufaka omunye la, two or more parallel lines when they are joined by a transversal. Uma labo line aba parallel ababili noma abathathu noma abane behlanganiswa uline othile, lo line othile siubiza ngokuthi transversal line ngoba ujoina labo line aba parallel. Akuyona ke i transversal
uma ijoyina oline abangekho parallel. Oline abangekho parallel ake sibaveze futhi nabo ukuthi babukeka kanjani. Sesichazile itransversal wena wayibhala phansi. Ake sichaze ke manje oline abangekho parallel. Oline abangekho parallel bayafana nalaba engizokudwebela bona using a free hand. Uma ubuka lo line bese uphinda ubuka lo line, labo line bobabili, the blue and the black are not parallel. Ngisho umuntu angazama kanjani kuwena indicate ukuthi ba parallel njengoba indicateile ngenhla, labo line are not parallel. Yindaba ngithi abekho parallel ngoba uma ngase ngiqhubeke nokudweba ublue, ngiqhubeke nokudweba ublue, uzokwenza lento. So uyabona ukuthi labo line bobabili somewhere bazohlangana. Kanti laba mawubuka ngisho ngabaqhubu bayise phambili ngeke bahlangane, ngisho ngabadweba ubalethe ngapha ngeke bahlangane, because if gap phakathi kwabo, ukuqhelelana kwabo kuyohlala njalo kulingana njenge spur lane, railway line. Kanti laba abekho parallel. Ngisho sengasuka la ngidwebe omunye kanje ozobukeka njenge transversal, that one is not a transversal because the other two lines are not parallel. Tengichazile ke indaba yo line abangekho parallel. Nanti elinye igama livela asiliphuthume nalo silichaze. Naming. Naming means to name. Means to name. Naming means to name. Amba igama. Amba igama. Olayini ke, they are not just line bakithi. They are not just line. Sibaqamba magama. Yingakho ungizwa ngithi sekuvela igama elithi naming. Naming of a line. To name, ukuqamba igama. Uma ngoqamba igama uline, asiqambe lo line lo obovu. Esikubize ngokuthi yini konje? I-transversal. Mase iqamba i-transversal yethu sithi it's line A B. Ukuze mangikhuluma ngoline AB ungadideki, ngikhuluma ngetransversal uAB. Kanti mangikhuluma ngoline CD, mangikhuluma ngoline CD ngikhuluma ngalo line lo CD. Kanti mangikhuluma ngoline E F ngikhuluma ngalo line lo EF CD AB. That is naming of a line. Naming of a line. Siyawuqamba uline. Point to point. Point to point. Point to point. Amagama alabo line is point to point. C D A B E F. These are the names of these lines. Naming, ukuqamba igama kulayini. Sesibaqambileke asedlule.
siqhubeke no naming. Naming of angles. Naming of angles. Ake siwaname-ke lama angles ethu. Asiqale ngokunama ama vertex. Sithi leli point leli point leli u-O. Kusho ukuthi lo line wethu lo u-COD. Siphinde sizonama leli point leli. Sithi leli point lethu leli sithi u-point ba. Point ba P. Point P. Kusho ukuthi lo line wethu lo u-EPF. Lona kungaba u-AB noma u-AOPD. Kungaba u-AB or AOPD. Lona kungaba u-CD okanye COD. Lona kungaba u-EF okanye EPF. That is naming of lines. Now sesifuna ukunama ama angles. Naming of angles. Sesiyawaname ama angles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nanko ama angles 8. So that uma ngikhuluma ngo angle 1 awubuki kwenye indawo, ngeke ubuke la ngoba ukho 1 la, kodwa u1 ukhona la, yilena kuphela. U2 yilena kuphela, u3 yilena kuphela, u4 ulena kuphela, u5 6 7 8. Those are the names of those angles. Angle 1, angle 2, angle 3, angle 4. Okanye siwabiza ngokuthi u-angle O1 ngoba iku-point O yona number 1, iku-point O yona number 2, iku-point O yona number 3 4. Le kungaba u-P5, P6, P7, P8. Why? Ngoba lama angle 5 6 7 8 wonke aku-point P. Singawusebenzisa ku-P, sithi P5, P6, P7, P8. La singawusebenzisa u-O ngoba wonke aku-O. O1, O2, O3, O4. That is naming. Enye indlela yokuwanama ile ethi AOD. Uyabona uma ngikhuluma ngo-AOD ngikhuluma ngaleya yodwa. A bese ngiyajika ku-O ngiye ku-D ngikhuluma ngale yodwa. Kanti mangikhuluma ngo-AOC ngikhuluma ngale yodwa, AOC, which is O1. Kanti mangikhuluma ngo-COB ngikhuluma ngale. Kanti mangikhuluma ngo-DOP ngikhuluma ngale. Njalo. That is naming of the angles. After naming of the lines, after naming or coding angles as 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Naming and coding, it's more or less the same.